Bazali bami nani zihlobo zami, ngicela ningakhali, mina sengiyahamba ngiphikelele emazulwini, ukuphila kungehlule. Ngiyazi izinhliziyo zenu zigcwele ihlule legazi ngenxa yokuhamba kwami, kepha konke okwenzekile empilweni yami kwenzeke ngoba sekuvume yena uMdali, okunguyena omdala owasidala. Ngakho ngicela ningakhali ngoba izinyembezi zenu zakha udaka engizobisha kulo uma sengibheke ekhaya emazulwini. Ngakho ngicela nize ningivimbeli indlela. Ngifuna ukuhamba kahle sengibheke ekhaya emazulwini. Okubuhlungu nje kimi ukuthi ngishiye nondodana esemncane engakakwazi nokuzinakekela. Mama Masibiya, ngicela ungikhulisele yena uze umfundise inhlonipho nesizotha. Ngicela ningafakazi ngami emngcwabeni wami ngoba akekho ongaziyo, kepha ngizazi mina. Ngicela ningangibeki njengomuntu oqotho ngoba nami benginawo amaphutha. Phela mina angifune into ozongivalela indlela. Bazali bami nani zihlobo zami, icilongo nali seliyakhala, ngiyabizwa emazulwini, nazi nengilosi sezingihlangabezile. Sesizohlangana kwelizayo, senizosala kahle lapha emhlabeni ohlabayo.